Ngiyangibingelela iy'daba zakaMdali. Umsebenkosi phezulu wayesabayo kulina kulapha phansi. Lo dumo kubo lukaMdali kuphela kuzo zonke iy'daba zakhe uMdali kulina kulapha phansi. Ake ngifake nazi nje ama-podcast bokuqala ngidinga isikhashanyana la kungakho ngathi ngiyarasha. Eyokuqala ithi Enoch's Journey, the man taken to heaven alive. The man taken to heaven alive. Umbuzo uthi-ke wasiwa kuliphi i-heaven u-Enoch kulamazulu wakhe awu-10 ayekhuluma ngawo. Eyesibili ithi the story of Prophet Muhammad's night journey. I-resting place yakhe ekugcineni kwaba iyiphi uMuhammad kulamazulu wakhe ayekhuluma ngawo kule night journey yakhe. Eyesithathu ithi Brother Enigma, Pastor Edward, Eric Mukisa, Pastor Zulu on lama utabhekisisa kukhona phezulu heaven visitation. Ngiyakholwa la ukuthi on heaven visitation. Ngicabanga lo on uqedela lapho. Hayi ukuthi ngikholwa lo mbheda abakhuluma ngawo la. Bese uyibukisisa kahle lapho ithi houses in heaven. Kulokwesibili the bank of heaven. Lokwesithathu 24 elders in the seventh heaven. Okwesine a fight on the table. Izinto ke lezi ezikhulunywa abantu abathi alikho idlozi. Ngiqonde lokho impela bakhuluma ngama familiar spirits. Engizofuna ukuthi badefine ukuthi yini i-familiar spirit. Angiqale nje ngaleli gama familiar spirit. A familiar spirit is traditionally defined as, according to which tradition, as a supernatural entity or demon believed to serve and assist an individual, often a sorcerer or a witch, acting as a close companion, guardian, or source of magical power. In various spiritual and historical contexts, its meaning and interpretation differ depending on the culture yabantu. Ake ngiyothatha le egcinini ungayiguglishela nawe ufunde lento. Ake ngithi ukuyithathela egcinini ukuthi lento uyafunda ke nje qhubeke ngayo uzukwazi ngale familiar spirit. Right? Ngizofunda la. Kusegcineni kwakhona. The word familiar is from the Latin familiaris, meaning a household. From Latin. Ubheke ke manje ukuthi from Greek kuya ku-Latin. Okay, i-Greek ithatha kulimi lama Hebrew going to Greek, from Greek to Latin, from Latin to English. I-meaning yale gama eyayisimosheke kangakanani. Maningi amoshekile. Othi umuntu ufunda iBhayibheli bakutshela ukuthi ngesiGreek hayi ngesiGreek ngesiHebheru lalisho ukuthi amaGreek abhala kwakuthi iLatin yabhala kwakuthi isiNgisi sabhala ukuthi, as well as leli gama Jesus. I-mess eyenzeka kulawo ma-translations. Lama bekhuluma nge-monotheism, i-capital letter G means God. Okay, ake sibheke le concept ke manje ka-God. A God is broadly defined as a supernatural being or spirit worshipped as having power over natural or human life. God, with capital letter G, usually refers to the supreme all-powerful creator and the ruler of the universe in the monastic traditions like Christian
and Islam and Judaism. All right. Masa sikiza lapha ukuthi njoba bebala lamathathu Christian, Islam, Judaism bakufihlelana ukuthi namaGibhithe. Why befihle indaba zika Akhenaten? Ngoba esikhathini esiningi monastic religion le iqala ku-Akhenaten. Even ku-10 Commandments uthola ukuthi okunye okulaphayana izinto zika-Akhenaten. Bese-ke manje kuthiwa i-10 Commandments. Uma ufunda the Book of the Dead, uyathola lapho negative confession ukuthi I did not steal, I did not kill. Then bona bashintsha thou must not steal, thou must not kill. Ama-copycat cabanga ukukopishe abaJuda, sezokopisha ama-Greek kubaJuda, sezokopisha ama-Roma kuma-Greek, khane kuya kwisi-German bese qala kubhalwa in all languages, because phambilini if wazi kahle babengavunyelwa abantu ukuthi bafunde iBhayibheli. Mangithi abantu people ngikhuluma nababelungu ngokwabo babengavunyelwe. Hayi ngalakalokho hamba uyifundela. Ake ngiqhubeke ke manje ngiye kulokhu abakhuluma la. Omnipotent, meaning all powerful. Omniscient, all knowing. Omnibenevolent, perfectly good. Manje ke fanele nawe ngokwakho. Naye yenye ngayifundanga la. Ufundile omnibenevolent ngimfundile. Transcendent, existing outside the limitations of this physical universe. A definition of God lapho. But uma ufunda kahle laphana bathi supernatural being. Umdala kasi being. Nobody knows umdala. When you talk about beings, ungamfaki nje umdala leyo into. Into zeni nina makholwa lezo. Benithi umdala uyispirit, benithi uyibeing, hayi suka. Nabo okunye. Number 2, polytheism. Number 3, philosophical and metaphorical concept of God. Uzufike la usufunda khona nge-fugitive and other meanings of God. Kodwa bese ngiyabuza ukuthi njoba uGod kini eqala kubaJuda, uIsrael, nithini ngamashasi uNkulunkulu wawo okwakuYahweh? Even eGibhithe babekhona God. Even kumaNdiya yingakho edifinwa uGod ngezindlela eziningi ezihlukene. Ninake nithatha uGod oyedwa lo eniubhalelwa amaRoma. That's all what you know about the word God. And nangigama elithi familiar spirits. But wase kwaziwa uIsrael engakabikho engakazalwa. Yingakho umuza kwi-Garden of Eden namhlanje iyaxaka. Uthola bekutshela ngale ya Garden of Eden yabo laphana nema-river of abanye bakutshela ukuthi ise-Afrika. Uvele ubone ukuthi uyabona ngamabhuku asanganisa ingqondo. Uma ukwazi uku-analyze izinto ubone ukuthi kukhona amanga la. Even ngalama-Garden of Eden. Uhamba uye kwi-crate yase-Voldemort. Ubheka iminyaka eyenzeka ngayo, ubheka i-creation ngokwa-Genesis ukuthi inamanga kangakanani compared kwi-technology. Lokuthi abantu silalele ukuthi kwadala kanjani. Ubonile khona manje ngisho amazeze, imbungulu, ayibumba, intuthwane kuGenesis chapter 2 verse 19 zifundele. Akathanga ngezwi. Anyway, ake ngithi ukubheka la okonye. Uma uNkulunkulu wayesaziwa engakaphushwa uIsrael, why then bese silokuthi uIsrael kuphela wazi ngegama God? Even go Egypt, go Kemet, uNaphtali kukhuluma African gods.
why choose the God of the Israelites? Yini ese-important ngayo? Even emva kwalokho kuqhamuka abanye nama-gods wabo. Even i-Islam iqhamuka no-Allah. Yabona nje labo uNkulunkulu angingeni neyodwa. Yingakho ngisebenzisa legama elithi umdali. Ngibuka indalo ngeza ukubanda, ukushisa, imvula, amazwi engwezendlebeni and everything. Bese ngithi owenze konke lokhu kubonayo nengakuboni okuphansi elwandeni nokuphezulu emkhathini of the universe, kwi-cosmos yonke. And then I call it owenzile umdali. Udalile. And from igama umdali bese ngithi from igama ukudala bese ngithi odalile ungumdali. Yingangafavor ukusebenzisa le ndaba yamagama abonkulunkulu abogod. There are so many gods. Senzothi-ke oka-Israel is the only God. Why ningathathi-ke manje ukuthi nithathe ukuthi owamashasi-ke ngoba u-Israel untshontshe igama Yahweh lamashasu. Ekuqaleni uYahweh waye uNkulunkulu wamashasu, engakabikho nalo Israyeli wakhe. Esenilokhu manje ngathi u-Israyeli kuphela, u-Israyeli wazi. Angivumi lento le. Lezi gebengu lezi zayiqamba mangazibulala abantu eKhenani zithi kusho uNkulunkulu wazi uYahweh. Amanga nje wonke lutho akekho akakhuluma nomdali kulini nabalaba phansi nakhuluma nabo bonke uNkulunkulu benu bavashele kulawo mazulu wabo wenu wamanga wenu, akekho wazi umdali. Ngithengene nabo NASA files nibheke iJames telescope ukuthi sibone ama-planets amangakanani. Thina siku-Milky Way. Mangakhi nje amalanga ama-planets kwi-Milky Way yona ngokwayo iyodwa na? Ama-moons mangakanani? Hayi, musanizodlala ngathi ngoba nithanda le ndaba yaka-Israyeli nifunde lelo bhuku kuphela, ake nihlwaye nibheke nezinye izinto. Alright, ngiza kulo-ke le bhuku leni lamanga manje. Ngiqondana nalo-ke ngqo manje nizongiphendula ukuthi kwakuyini konke lokho. Siqaleni lapha ngevangeli likaJohane. John chapter 1, asifundeni verse 1 to verse 3. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Lokho kubhalwe la akusahambisani. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Bese ithi ulizwi waye nguNkulunkulu. Ithoni lapha umusazi izulu iyabheda lento le. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Wayekhona kuNkulunkulu. Angasiye uNkulunkulu, wayekhona kuNkulunkulu. Angazi noma isiZulu angisazi kahle yini, ake nithola abazizulu bazongichazela. Uma uthi wayekhona kuMandela, lowo muntu wayengasiye uMandela, but wayekhona kuMandela enguMandela. Ake nifune ukuthi niqonde ukuthini. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. La ngikhuluma ngomdali odalileyo, lo ukhuluma ngokuvelileyo. Maybe cishe ukuthi ukufana, but kuvela endalweni, fike kudalwe bese kuyavela. Okay, fine. Asingaphikisani-ke lapho mhlawumbe nizothi ukuvela lokho yiko ukudala. So okay, kulungile. Kodwa ngithi mina akekho wazi umdali kuleli nakulaba phansi. Lento iqamba amanga. Ake sishoneni ngale-ke futhi ngiphinde si-check-e kona lokhu ngoba niyazi kuGenesis chapter 1 verse 26 uthi asenzeni abantu basifuze ngomfanekiso wethu. Obani laba ayikhuluma nabo? Uyathola nakuQuran esikhathini esiningi usebenzisa plural we. Kwangobani labo we? Nalapha ngobani labo we?
nalapha ngoba labo we asenzeni even kumbhoshongo waseBabylon, I think kuGenesis chapter 11, ethi asehleni siyosanganisa abantu ukuze bangezwani. Izwe nje siyosanganisa abantu. Those were the dirty gods. Bosanganisa abantu. Dirty gods. I'll never bow down to them. Ngoba intention yabo yayi very bad and corrupt. Zoyifundela uGenesis 1 ngiya kuGenesis 2 mina. Ku2 ufika lapha ku7 wabumba umuntu akazange asebenzise lo lizwi okuye onguNkulunkulu athi ngizwe, but ku1 into eningi wenze ngolizwi. Right. Bese siza la uzofunda kuGenesis 2 ufunda uverse 19. uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, wazisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini. Yabona, angifuni ukuyiqeda lento le ngoba uqala nje ingumbhedi. Ngale umuthi uyafunda izinto ebezenza ngezwi, wayevela akhuluma wathi akube yikuthi. All of a sudden zonke izinto useyibumbe ngomhlabathi, but la akusapheleni njengaku-Adam. U-Adam wabumba ngomhlabathi owuphefumulela. Maybe you can assume ukuthi wathi meseyibumbile amaphela, intuthwana, amatsheketshe, inini wasekuphefumulela njengoba enza ku-Adam, kwase kuyaphenduka kuba imphefumulo ephilayo. Awanda ukuthi izihlahla wasezenza njani-ke? Hayi, imbewu wayiphefumulela nayo, kwaba khona itshantshani, kwaba khona izihlahla, ngoba okunye manje useyakuphefumulela. Kanti ngale kuthiwa wayesebenza ngezwi, wayevela athi akuthi kube ukuthi. Right, fine, ake siye kokunye la. Awuvele uye kuGenesis 18 uzama umfunda wonke uzothola lapho ukuthi kuverse 8 Genesis 18 ehamba nengilosi zakhe, bahlatshelwa benzelwa amaqeba elengane, bahlatshelwa phansi kwesihlahla, bageza izandla, bembuka ngamehlo wabo abantu uNkulunkulu uJehova evakashele kwa-Abraham, hayi umdali. Akekho wazi umdali. Ngakho lo mbhedo wale incwadi angiwemukeli. Siphinde lapha futhi kuJohn chapter 1 manje ufunde uverse 18. Ake ngimfunde. Akekho oke wabona uNkulunkulu, indodana ezele yodwa esifubeni sikayise, iyona embonakalisile. Then umoya lapha edla kwa-Abraham angeke udle unganaso isifuba. Kuyakhombisa ukuthi wayenesifuba le. Yingakho bethi ibhing, wayenesifuba. Indodana izele esifubeni sakhe. Umdali hayi kahle nini ningalokothi nje, akekho wazi umdali. Lo nkulunkulu wena onesifuba khona manje uthi unamadlebe namehlo nezandla nenyawo, njoba ehamba ensimini yase-Eden ebusuku efuna u-Adam no-Eva. Ihlazo leli, ihlazo eqinisweni, ihlazo nje, akusiyena umdali lo. Ake nginivulele lo uGenesis chapter 3 ethi Adam kuphina ngaphi kwalokhu ukuthi omnipotent, omniscient, omnibenevolent, transcendent, lalela, transcendent, existing outside the limitations of the physical, but lanqode kakhulu, omniscient, all knowing, ayazi konke. Wayengasho kanjani ukuthi Adam ukuphina? Lokho ukuthola kuGenesis chapter 3, and aphinde futhi azola no-Adam. Ake ngilifundele lelo verse ngoba ngizothanda ukuthi nginamanga manje ese-worried ukuthi u-Adam usedle umuntu wokuphila. Ake siphindele kuGenesis chapter 3. Ngiyayibona leyo ukuthi inyoka yayidla uthuli,
da ihamba ngesisi, waseyiqalekisa wathi ayihambe ngesisi before ingakahambi ngesisi yayihamba ngani. Futhi angaze ngayibona iNoah edla idust. Anyway, engikuqondile lapha ngiqonde kakhulu uverse 22. Zifundele nje wonke lo mbhedo uyizwele. uJehova, verse 22, uJehova uNkulunkulu wathi, bheka, u-Adamu senjengomunye wethu, uyakwazi okuhle nokubi, kepha manje makangaluleli isandla sakhe athathe nakuwo umuthi wokuphila, adle aphile kuze kube phakade. Uyazi lokhu kufanana nobuhlanya, awukho umuntu ongawudla uphile kuze kube ingunaphakade. This means ingunaphakade labo abali-understand. And a God fighting nomuntu ukuthi umuntu usedle umuthi. Lokhu kukhomisa ngathi lo muthi, lo nkulunkulu wena onesifuba nodlayo wa-Abraham naye wadla lo muthi ukuze aphile ingunaphakade. Ngaphika kwalokhu enonisitshela kona lapho ukuthi all powerful, all knowing, perfectly good, existing outside the limitations of the physical. Ayihambelani lento, ayihambelani nje kancane. Akekho wazi umdali kulina kulaba phansi umsebenzi inkosi ube phezulu kwaba yisamayo. Ungamphapheli umdali umqambile amanga ngeencwadi ezingcolile. La nifike nisitshele ngendaba yamadimoni, imimoya emibi. Ake uyivulelwe kuSamuel 1. Uvule uchapter 16. Ufunde uverse 14 noverse 15. Nami ake ngithi ukufunda lapho zifundele wonke amanye. Umoya kaJehova wamuka kuSamuel, nomoya omubi ovela kuJehova wamzuma. Izinceku zikaSamuel zathi kuye, bheka-ke, umoya omubi ovela kuJehova uNkulunkulu ukuzumile. What's the difference manje between idimoni noJehova? Because uJehova unomoya omubi, nedimoni nomoya omubi. There's a common thing or common element kuJehova nedimoni noSatan, ngoba banomoya omubi. Do you think umdali loyo? Akekho wazi umdali kulini nakulaba phansi. uJehova wena unomoya omubi. Nithi uJesu uthethelela izona asumehluleli. Alright, ngizonivulela lokuthi uJesu umehluleli, kodwa ngizoqala ukuthi wayizeleni. Nithi-ke eBhayibhelini nelibuye libeke ukuthi uJehova unezahluleli ezimbi eyisola yena ukuthi wanikeza abantu izahluleli ezimbi ababengebaze baphile ngazo. Kula eBhayibhelini leni. Nithini ngoJehova wahluleka ukunisa imvula eKhenana, u-Israyeli waze wahamba uba izigqila eGibhithe. Akwenzekanga kanye lokho. Kwenzeka waphindwa futhi kwenzeka. uJehova wahluleka ukunisa imvula. Nithini ngoJehova wahluleka ukugcina imithetho yakhe kwelishumi, ungebi, ungabulali, ungaphingi. Yena wathandiselela kuJakobe. Yena uthi abantu ababulale uma ngabe bengagcini isabatha. Kanjani-ke? Yena futhi nithi ukhulelisa uMaria. Phela ubufebe lo kwakuyindoda ingodosi yomunye umuntu le. Noma wakhulelisa ingilosi noma wakhulelisa umoya, it doesn't matter. Kodwa ukuthi nje kwenzeka ubufebe lapho. Ake nithathe futhi niye kubantu abafundile-ke bodokotela ukuthi ikhona yini lento yeni ukuthi umuntu akhuleliswe umoya. Yikho ngithe ngena kwi-Great Schism yamaRoma, nithole ukuthi benza kanjani ukuthi baze banitshele ukuthi uJesu uNkulunkulu. Yinto yahlala phansi yadebatwa le. Kodwa uma ungayazi awuyazi njalo. Uvele ubhale lapha The Great Schism ku-research uzoyithola. Bese uyazi ukuthi amanga wodwa labanifundisa yona. Le nto iphuma from the Great Schism. Uze la kumaHubo 115 ufunde uverse 17. Abafileyo abamdumisi uJehova qha, noyedwa kwabehlelayo ekuthuleni.
Of course, angeke mina namadlozi ami sidumisa umdali. Angeke amadlozi aphilayo adumisa uJehova ngoba ayabona kwalaba phansi ukuthi amanga yonke lento kaJehova. So azodumiselani ilumbo into engekho na. Ngakho ke adumisa umdali. Mina namadlozi ami siyamdumisa umdali. Yingakho ngithi niphuwa kangangokuthi itechnology amakhamera masebona lezi zinto khona ngisho nama tape recorder nazi ukuthi amakhamera afuna ashuthe nini ngoba bahlaba akazi ushutha abaphansi. Ihlazo nje lento inichilo. Impendulo uJehova wahlula yini kukunisa imvula? Aninayo. Nizogcinga kulamabhuku nithi angcwele angazange zanibhalela ngalokho. WaJehova athandiselela uJakobe. Maybe iswayi baba amasela bantshotshizela amaKhenani ngoba lo nkulunkulu wabo wayethanda amasela. Nani ntshontshe imali zabantu nje nithi umnikelo kaJehova nize ntshontshe ngisho nemali kaJehova eyomnikelo wakhe nibe ngamasela ngoba vele niyazi ukuthi uNkulunkulu wenu uNkulunkulu wamasela. Akekho wazi umdali kulina kulaba phansi. Umsana inkosi ube phezi kwabayisabayo kulina kulaba phansi loludumo kube ngolu kamdala. Ake ngiqhubeke nani. Kangakhe lakhulunywa ngezivumelwano zikaJehova kuthiwa ezingenaphakade njengesokusokwa nje nezinye. But uma usewe iTestament Elisha seyiphuphile sezindala sekhona isisha izivumelwano asenza noPawula. Okuphakade kanti yini? Ngoba zonke lento zaJehova zigcina sekuthiwa ayisesiphakade ngoba sekufika uJesu. Mina ngibuza igama elodwa. Uphakade usho ukuthini? Ake niye kwabafundisa isiZulu bazokwazi ukuchazela ukuthi uphakade into engashintshi. Manje angazi kuyini lokho ngoba ophakade beni bakaJehova bonke ba-destroyed. Khona manje musuka la uya ku-Isaiah 40. Ngizofunda nje lodwa wena nina niqhubeke nifunda amanye. Isaiah 40 verse 18. Niyakufananisa uNkulunkulu nobani? Nimlenganise namuphi umfanekiso na? Angani nimfananisa no-Adam, u-Adam ufana noSeti, nimfananise no-Eva, nimfananise noJesu. Thathani le ncwadi niyiphose emlilweni. Anizizwe nithini? Anizizwe nje ngempela. Yona futhi iyaniphikisa verse 18 Isaiah 40. Uqhubeke khona namanje ngizazi kwalapha. Ukuthi nje ngamoshakelwa isikhathi. U18 uthi niyakumfananisa uNkulunkulu nobani? Nimlinganise namuphi umfanekiso na? Hayi angazi abanye phela umlinganisa nabanye abantu ababizwa ngoNkulunkulu la ezweni ngoba naye uJesu umuntu nje ubizwa ngoNkulunkulu. Hey baningi nimfananisa nabo. Indodana ifuza uyise. Nimfananisa nendodana, nimfanisa no-Adam, nimfanisa noSeti ngoba uSeti wayefana no-Adam, u-Adam efana noJehova uNkulunkulu wenu. Uye la ku-Isaiah 43 ufunda uverse 15 ukuze ukwazi ukuthi uJehova umdali kabani. NginguJehova ongcwele wenu, umdali kaIsrayeli, inkosi yenu. Hasi umdali zazo zonke idala zikaMdali. Mangisuka la sengiyovulela elifakaza lo dodo obhalwe la. Uzofunda lapha kuMateyu chapter 22. Ufunde kakhulukazi ukuvuka kwabafileyo. Mina ngizofunda nje verse 32 ngoba ngifuna ukuveza ukuthi ungumdali kaIsrayeli. Mina verse 32, mina nginguNkulunkulu ka-Abraham, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe. Akasiye uNkulunkulu wabafileyo kodwa wabaphilayo. Bephila beyini ke laba bathatha ababalwe la? Baphila bayini kwelaba phansi? Chazani nina. Yena lo Abraham khona manje wabonakala eHades noLazarus nesicebi. Ponge intathu ixoxa eHades. Angize kumukela lokho. Manje awuvule kuLuka lapha. Ari ngibeka ukuthi uLuka bani? uLuka 2. Bese ubheka verse 48. Zofunda yena phela. Bathi bembona bamangala, unina wathi kuye, mntanami,
uzileni, ufana ngabe uthi wenzileni, kodwa leli bhala ukuthi I'm sorry, mntanami usenzeleni okunjena na? Bheka uyihlo nami bese kufuna. Angiphinde ngilifuna kahle. Bathi bembona bamangala. Unina wathi kuye, mntanami usenzeleni okunjena na? Bheka uyihlo nami bese kufuna. Uyazi inkosikazi ayazi ukuthi ikhulelwe sobani? Hayi lo mbhedo wenu. Ayingeke zabize ngokuthi uyise uJoseph engazi ukuthi ukhuleliswe ubani. Wonke lamangane ngawakhuluma nje. Kodwa amaqiniso ohlala awobala kwelaba phansi. Ngamanga nje leno ofunzwe ile incwadi engcolile ukuthi wakhuliswa umoya ongcwele. Inhlamba nje le. Inkohlakalo. Niphethe nje nikhuluma izinto eziningi, bara ningazi nenze lokho akushoyo ukuthi thengisa konke okunakho uphe abampofu ukuze ube umlandeli wakhe ngokuphelele. Akanidayise phela sibone ukuthi niyamlalela noma nimlaleli mfana nami nje. Uthini futhi la? Uthi ningathi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Ngithi kini cha, kepha kakhulu ukwahlukana, ngokuba kusukela manje kuyakuba khona abayisihlanu endlini inye, bahlukane abathathu nababili, ababili nabathathu. Bayakwahlukana uyise nendodana, indodana noyise, unina nendodakazi, indodakazi nonina. Unina zala nomlobokazi wakhe, umlobokazi nonina zala. Yilokho ayikulethile. Ingane wathi oyilethe ukuthula, akazange uzophula umthetho, kodwa uzogcwalisa umthetho. Ukugcwalisa umthetho lento ekhulunywa la umbhedo nje lo. Mateyu 24 waprofetha manje. Funda uMateyu 24 uthathe kuverse 23 kuverse 26. Khona uma umuntu ethi kini, bhekani nangu uJesu noma nangu ya, ningakholwa. Usho ningabalandeli abaqamba imanga laba lokuthi nangu uJesu nangu yalapha lapha. Amanga nje lokho kwakuprofitha wabona kuzoba nabantu abaningi abazoqamba amanga ngegama lakhe. Uma ubheka futhi lapho kuyiMateyu 24 vula uverse 34. Ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asiyikundlula okungakenzeki konke lokho. Kodwa sazi sandlula saphela kuzange kuze kwenzeke. Failed prophecy. Okunye athi wazela kona awufundi lapha kuMateyu 15. Owesifazane waseKhanani. Ngizofunda nje uverse 24 maybe no verse 25 no 26. 24. Kodwa waphendula wathi akathunyelanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli, kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, Nkosi ngisize. Waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjananeni. Well, angisinjananga Jesu mina, ngikhonzela umdala. Kaningi ngiyangibuza ukuthi onke la amabandla akabani bathi akaKristu. Ake nifunde lapha kuMateyu 16. Ngizofunda nje la ekhuluma noSimon Petro phela. Waphendula uverse 17. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJohn, ngoba inyama negazi akukwembulelanga lokho, kodwa uBaba osezulwini. Nami ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dala ngiyakwakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Angazi-ke la wena akhele phezu kani, ngoba ibandla lakhe walakha kuSimon Petro. Simon Petro waba uphapha wokuqala wamaRoma. Hayi, niyayinhlanhlathela nje. Amabandleni akusika Jesu, niyajezisisa nje uJesu ongasiweni. AmaKhatholika aseRoma. Anjani-ke lawo? Futhi kulona isitshela ukuthi asiphenduke sikhonze. Nifunde kahle nencwadini. Anifunde uMateyu chapter 20. Ngizonifundela nje uverse 28 kuphela. Bese niyibheka ukuthi la manga niwashoyo enawathatha awulethi khonzani uJesu manje.
nina nima antichrist ngempela phela. Verse 28. Njengalokho indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabaningi. Pho nithatha ukuthi akhonza uJesu, ngoJesu nezulwini, niyazihemela. Hambani nofunda incwadini. Hey, kade nginifundela lena. Fundani uMateyu 23. Uqale nje lapha kuverse 1 uyogcina kuverse 10. Ubone ukuthi ayikho indaba yini lokuthiwa bafundisi la. Ninedimoni nini. Anisiba abafundisi. Idimoni lento yini. Nithi nihamba noJesu kodwa niyibiza ngabafundisi. Idimoni lento yini. Uma kufanele kuchaza idimoni, ngingachaza nina nithi ngamadimoni ngoba nimlaleli kwayo leyo Jesu nithi niyamkhonza. Othe akafune ukukhonza. Anivele laphana ngokukaLuka chapter 14. Bese uyafunda lapha verse 26. Uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo na odadewabo, yebo, nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Nalowo ongathwali isiphambano sakhe angilandele, angebe umfundi wami. Wathi akazange uzochitha umthetho othi hlonipha ihlondonyoko uzogcwalisa. Ukugcwalisa-ke lokhu ukuxabanisa abantu vele khona lebeke khona ethi akalethe lutho, ulethe inkemba uzoxabanisa abantu. Yini-ke le nifuna ukuthi manje ngiyilalele? Hambani nofunda iBhayibheli leni before hambani nifunde futhi lapha kuLuka 16 isicebi noLazarus no-Abraham ukuthi babe yini high dates, babe ngama-familiar spirits ngokwenu. Lalelani-ke nifunde ama-familiar spirits exoxa high days. Ufunde ngokubaleka kwabaJuda bebalekela ezintabeni e-Ethiopia kuze kuthiwa ama-Philauches. Lokho uzothola ngokaLuka chapter 21. Uzifundele nje from verse 17 uyoqeda lapha kuverse 26. Bese uzongitshela ukuthi-ke iBhayibheli lase-Ethiopia elibhalwa nge-Ge'ez language, hayi babengalibhali nge-Hebrew language because babalekele ey'ntabeni zakhona. It's the best one. Khombisa nje ukuthi nabo abase-Ethiopia babangazi lutho ngale ndoda ababaleka. Na kusho yena ukuthi babalekele ezintabeni, babalekele ey'ntabeni zase-Ethiopia, ama-Philauches. Bese niyahamba niyofunda laphana kuLuka 24 ukuzibonakalisa kukaJesu kubafundi. Nifunde lapho nizothola from verse 36 niqhubeke niya kuverse 49 bekhuluma ngethongo. Yini ithongo? Yini umehluko phakathi kwethongo nedlozi ne-familiar spirit? Chazani ngoba la babhale bathi ithongo, uyaphika ukuthi akasidlozi akasithongo, abafileyo bonke bangamathongo. Udlala ngathi ithongo lakhe lazabona abantu more than 500 sesincluda nabafundi bakhe. Ithongo lakhe labona abantu abangakho-ke. Anifunde lapha ngokwale phicile uJohn. uJohn chapter 5 ufunde uverse 22. Ngokuba noyise akahluleli umuntu, unike indodana konke kwahlulele. Uyini uJesu? Umthetheli wezoni zabantu noma umahluleli wezono zabantu ngokukayise zale esifubeni sakhe. Umdala anasifuba. Hawu, kahle nini bo? Nafananisa umdala nomuntu kwenze njani ngani? Niqhubeka niyofunda uverse 45 noverse 46 noverse 47. Lapho nizothola khona ukuthi uMose nithi umprofeti impimpi kaJehova leyo. Usho ukuthi uJesu mayifazela ngembhalo kaMose, bonke abayifazela ngembhalo kaMose bayifazela ngembhalo yempimpi kaJehova. Umprofeti kuphi loyo? Uzwe nanku nje omunye umbhedo la ngokaJohn chapter 8. Ufunde wesifazane owabanjwa eqhotsheni ephinga. Zifundele from verse 1 to verse 6. Inkinga-ke le wayebanjwe eqhotsheni ephinga ebanjwe nobani? Ngomthetho wabaJuda kuthiwa bobabili ababanjwe bephinga abalethwe babulala. Kodwa lapha owesifazane nje yedwa wayeyiphingela yedwa. Le nto ayina sense.
awuphinde futhi lapho kuvula ngokaJohn athi ngibheke isahluko uJohn 8 lapha ufunde nje uverse 51 uzobona labo ngiqinisile bakhona balamanga kangakanani. Ngiqinisile 51 ngiqinisile ngithi kini uma umuntu egcina Islam akasoza akubona ukufa naphakathi. Amanga lapho bangakanani abafa bekhonza uJesu. Amanga nje ahlaza la yilumbo leli. KuJohn 10 ufunde uverse 8 bonke abafika ngaphambi kwami bangamasela nabaphanga kepha izimvu azibezwanga. Awu noMose aphinde ayifakazele ngayo kwangabaphanga. Well, azange baze baba khona abaprofeti abaphanga zonke lezi zinto zonke no Isaiah. Funda futhi laphana uJohn 11 mina nje ngizofunda uverse 50 kuphela la. Aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu isizwe sonke singabhubhi. Laba akhuluma ngoJesu zifundele qala lapha kuverse 45 uyogcina lapha kuverse 57 wayefela isizwe namhlanje sithe wafela izono zakho. Amanga nje lento mangaka amakholo amaKristu asemajeleni namhlanje akho zono zabo la ezafela uJesu amangahlaza athi cwe amilisa impondo emini ngane kwani zokukhutsa ingane lento le. Siphinde lapha kuJohn chapter 16 John chapter 16 funda verse 23 ngalolo suku aniyikubuza lutho kimi ngiqinisile ngithi kini lokhu eniyakucela kubaba egameni lami uyakunika khona. Sebecela egameni lakhe bazobagijima bayothwala ngaba bathwele kube egameni lakhe babecela kuyenzeka. Hayi bayabona ukuthi bakhohliswa manje sebekhetha ukuthatha izilwane bathwale ngoba igama lakhe akwenzelanga ngalo mangala. La ngibone labo ngiqinisile bakhona ukuthi bangabanga nje ahlaza. Asithi kubheka la ngoba Roma chapter 4 verse 25 owanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu wavuswa ngenxa yokulungiswa kwethu. Athamba ukuthola kahle owanikelwa. Then bese siya lapha kuTimotheo wokuqala. Mafika kuTimotheo wokuqala uye ku chapter 2 bese ufunda uverse 6 owazinikela abe yinhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esizayo. Which wanikelwa wazinikela ayezukudansa nalombhedo lo. Umbhedo lento le ayezukudansa nje nalombhedo. Size la 2 Timotheo ufunde uchapter 3 ungaqala nje lapha ku verse 15 uverse 17 mina ngizofunda u16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokulaya ekulungeni. Imibhalo miphike leya yabaJuda noma lena yamaGreek noma lena yesiLatin noma leka Martin Luther umethi yonke imibhalo isho yiphi ngoba even Martin Luther khona incwangata angayifakanga. Kuningi nje okuvumbulekayo. Imiphi lembhalo ephefumulela noma ile yabaJuda namangabe ukuthi uNkulunkulu wathi ubaphizwe laseKhenana besuke labantu baseKhenana be-invader izwe laseKhenana bebulala abantu baseKhenana wayebapha ngokuthi benze leyo corruption abayenze eKhenana. Imiphi ephefumulelwe futhi iphefumulelwe ngumuphi uNkulunkulu Jesu noma uNkulunkulu Jehova umuphi lo nkulunkulu ophefumulela lembhalo. Ningasho ngeqiniso nithi le mibhalo yonke iphefumulela pho yini ke ningabe amaJuda why nine Judaic Christo ngoba kuyaphikisana yonke lento le.
levumelana into nje zokudlala izingane lezi. Unaphakathi akhona into yokudlala izingane. Awuye kuma-Hebrews chapter 8 ufunde from verse 7 uya ku-verse 13 isivumelano esisha sikaJehova namaKristu. Whatever zonke lezivumelano ezenza nama-Israyeli ku-Old Testament na zaba phakade, noma uphakade wakhona aku-understand ukuthi what's the meaning of the word phakade. Ngazi-ke senizohema nithini-ke manje ngoba vele nizihima. Vulani kumaHebheru, maHebheru chapter 11. Angizokufunda wonke, ngizofunda nje uverse 4 nifunde nani. Ngokukholwa u-Abela wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunokaKhayini, athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile. uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe, nangakho usakhuluma noma efile. Ukhuluma eyini efile u-Abela? Uyini? Familiar spirit. Uyini? Thina-ke ngesinguni sithe idlozi. Nalapho igazi lakhe lalikhala uJehova walizwa. Le kuGenesis eqeda ukubuzwa uKhayini, wayeyini u-Abela? Familiar spirit. Namanje-ke la kumaHebheru uyini u-Abela njengoba idlozi lakhe likhuluma? Familiar spirit ngesingane. Thina sithi amadlozi, qhubekani phela. Na incwadi yeni imphikisa boKleva. Qhubekani. Qhubekani. Niphele nisidicilela phansi ngamadlozi obaba. Angeze nikubone lokho. Hambani le ku-familiar spirit ka-Abela. Akusho mina, kusho incwadi yeni. Igazi la-Abela likhuluma esemhlabathini. Nansi nje ivesi ngiqeda ukufonela u-Abela wayekhuluma noma esefile. Yini? Because that's too much ngama-familiar spirits. Niphethe lapha ngizositshela izindaba eziningi. Ake nivule ekaJakobe chapter 5. Bese niyasifundela, ngicela lo nginifundela into. Kusukela kuverse 14 kuya kuverse 20. Ngoba lapha ngithola ukuthi igazi alithetheleli izono. Pho elikaJesu lothethela kanjani izono? Amafutha nomkhuleko la. Umkhuleko why always accompanied amafutha? Ngale nyanga zawasebenzisa amafutha. Nomusa wafundiswa ukwenziwa amafutha angcwele, efundiswa uJehova umuthi, kanti abanye abantu bafundiswa amadlozi wabo umuthi. Hey, ihlazo le. The whole concept yeni ihlazo. Ngendaba kaJehova wena owafundisa uMusa ukuthi abe inyanga enkulu. Abantu bafundisa amadlozi umuthi. Sengiphethe ngingakhona igiregombeza lencwadi. 1 John chapter 4. Yazini omoya bakaNkulunkulu. Chapter 4 verse 2. Yazini omoya bakaNkulunkulu ngalokhu bonke omoya bavuma uthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangakaNkulunkulu. What type of spirits? Ngoba abantu abazi lokho, abantu ababephila. What type of spirits? Ama-familiar noma abantu okwanikelwa ngabeRome bebulawa ukwakhiwa lenkolo of Christianity. Uma ungazi ukuthi amaRoma ayinikela ngabaJuda akhi Christianity, azathatha ababo anganikeli ngabo, abenza ama-mummies. You know nothing. Qala phansi uresearch. Ufunde ukuthi kwakwenze kanjani. Yazini, ake ngime ngalokho manje nginikeze okunye ngoba manje isikhathi sahambile kakhulu. Nginikeze okunye enizokwazi ukwenza ukuyicheckela nani. Abafa banyuka bavuka banyukele ezulwini. 1. uHoraks waseGibhithe ngo-3000 BC. 2. u-Athis waseGreece ngo-12,000 BC. 3. uMitra wasePersia ngo-12,000 BC. 4. uKrishna wase-India ngo-900 BC. 5. uDanasis wasePersia ngo-500 BC. Then bese uba lo Jesuini. Aniboni yini kakopishelwana la? Abanye bakopisha kwabanye nabanye bakopisha kwabanye. Ayikho le nto le. Kwakopishwa nje. Yini seqala ngalo Jesu
hayi khona hambani nofunda nalabo engintshele ngabo la. uMosi ufundiswa uNkulunkulu umuthi, abanye bafundiswa amadlozi umuthi. Exodus 30 verse 2 to verse 3 no verse 34 to verse 37. Le ndaba le ukuthi babenikela ngamaJuda, funa le incwadi le uyitholele noma uyidownload. Despotism by Dagobert D. Runes, uzokuthola ke lokho. Bese futhi ufuna incwadi kaTobias, the book of Tobias, uzofunda ngoTobias the Judah. Nazi ezinye, the book of Enoch, Zohar HaBereshit Lakha, the Aquarian Gospel of Jesus the Christ, Walk in the Light by Peter Fenwick, Beyond the Veil by Jasper Swine. Iyona ke leka Mike sengithole kuma notes wami la. Le kade ngikhuluma ngayo ka Mike ubaba kwaye ummeli wafa kwi car accident. Ngeke lo nikhuluma into engekho le ncazelo. Thathani lezi nihambe niyoyifunda. Nifunde nale Zohar HaBereshit Lakha. Nizothola ukuthi Jehova asumdala. Ubani owadalayo? Kule uBereshit habani noyifundela. Anyway, khathele manje incwadi but sikhanda. Ya lokhu ngenzela ingane kakhulu ngoba zona ziyakwazi ukuresearch. Khathele lamakhwehla aloku afunda iBhayibheli angaresearch, nami ngikhehla ngokwami. Kodwa I was forced ukuthi ngiresearch lezi zinto, ngithola ukuthi laba baJuda mana zonke le ncwadi ezingcwele zinamanga, zine-corruption, zinamanga ngabaphansi nomdala. Kodwa uma ufunde nje lokho kodwa ukutshela umfundisi nawe lokho uchoose amavesi kuyo le ncwadi leBhayibheli, angikhiphanga wonke. Ngithele lapha laza nalapha ngibona kuphela isikhathi. Hey, le ncwadi udoti nayi enye efanele ukuthi nahambe noyifunela yona. Ngiyibhalile The Truth in the Light, an investigation of over 300 near-death experiences. Peter Fenwick. Yeah, ngiyangitshela ngayo. Anyway, sekulungile abantu ababa, sengiyagcina manje la.